Siyabonga uNkulunkulu ongcwele. Siyabonga Somandla ekuseni. Siyabonga Sonini nanini ekuseni. Siyabonga Bayede, siyabonga uNkulunkulu ophilayo. Siyabonga uNkulunkulu onomusa, siyabonga uNkulunkulu onothando. Siyabonga uNkulunkulu onobubele, siyabonga Moya ongcwele ekuseni, siyabonga Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ekuseni siza kuwe Nkulunkulu ongcwele, siyakhothama ebukhoneni bakho Nkulunkulu onamandla ekuseni Somandla, siza kuwe Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, sithuphakeme.